kumina ukuthi ngizithole namhlanje ngikulesikole ngizokwamukela ngiphinde ngethule uminister wethu waka education, uDeputy Minister wethu waka education. Bona ngiyafuna ukusho ukuthi okungenza ngijabule kakhulu isimo esivela kusona nesizithole sikusona siKwaZulu Natal, lapho abantwana bethu behlukumezeke ngendlela eyisimanga, ikhukhula, kwama ukufunda kwathikazeka. Kodwa ngiyafuna ukusho ukuthi othisha bebelokhu beqhubekile bebafundisa abantwana, beqhubekile bebanikeza isikhathi sokuthi bafunde. Ngiyababonga kakhulu othisha, ngicela nibashayele izandla. Ngiyafisa ukusho ukuthi namhlanje sithinteke ngendlela eyisimanga ngoba izikole nje ezisizakalayo singaphezulu kwa 600 ebezithinteke ngendlela eyisimanga. Kodwa futhi siyazi ukuthi soumnyango wezemfundo bese kufike la singasenamandla khona, singazi ukuthi sothatha isihlanganise nani. Kodwa kwasho ukuthi ngoba uhulumeni obusayo uyaphilisana nezinye inhlaka ezikhona ekubusweni nezihwebayo eziphethwe abantu aba-progressive ngendlela eyisimanga abafana no-Dr. Xulu. Ingakho sila namhlanje. Siyafisa futhi ukusho ukuthi siyabonga kakhulu kubazali ababambisene nathi siwumnyango ngaso lesikhathi ebesinzima ngendlela eyisimanga. Abanye abazali bebeyothi mntana mhlala phansi ngoba bayazi ukuthi ubuya kwengane ngesikhathi esingekho kahle kwenza ukuthi kungenzeki kahle, kodwa basithemba siwothisha baqhubeka babaletha abantwana bethu. Ngicela nifike ningibongele kubazali benu. Ngiyafisa futhi ukusho ukuthi enye yeyinkinga esibe nayo njengo-KZN, bongqongqoshe bami nabantu abahlala besisiza abawosomabhizinisi bendawo babethintekile nabo, okwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi sisizakale nakubona. Ngakho-ke siyafisa ukuthi nabo bekhona bengekho siwudlulise umlayezo othi siwumnyango kahulumeni siyabonga kakhulu ngoba sasingakwazi ukuthi singathi abenza bangakwenza bebe behlukumezekile, kodwa abanye babo baqhubeka bawusiza umnyango, baqhubeka babasiza abantwana. Sizizwa sithobeka ngendlela eyisimanga. Honorable Deputy Ministers and distinguished guests, I wanted to give this background so that you could understand how much the aid you are giving our 68 schools today actually means to us as the Department of Education in KwaZulu Natal. To say it is much needed and appreciated would be an understatement.